Sibonga kakhulu ukufikela emlomo. Sibonga kakhulu ukufela ngicela simshale ehlombe lentokazi. Ekwazi ukuthi ithele konke izocula phinde inandise emcimbini ngentshumayelo ukuthi ubaba uMkhibishi mayihlangana nezihibe ezidinga umthandazo awufici. Mayihlangana nezihibe ezidinga impepho ayifici. Mayihlangana nezihibe ezidinga impi yamabutho ayifici. Wazolo abantu abamntwethu sicela ukuthobeka ukubona amazinyane esilo enze okungajwayelekile ukwabona phakathi kwamabutho kungekhona endlu enkulu. Cela nikubonga lokho shaliso bezohlonipha iqhawe uMkhibishi bingelene abafundisi. Siyathokoza kakhulu ibutho iThembu Zomhlanga ikhona ekezofakazi umdlalo webhola shilo ubaba uMhlobo ungcwatshwa abadlali bebhola. Asikho isici ekuthenini sivulule kanje sizobeka omunye wethu befana sigqoke bekufanele sembathini imvunulo kwaZulu sicela umuntu asicela umuntu ma-Afrika asimele kwethu bese siyayigada ipolitiki. Niyezwa abantwana basendlunkulu siyigada ipolitiki ithunyiwe kube seyohlaka songokwethu kodwa futhi singayeki ukubona amathuba okwenza ukufanele sikwenze. Njengamanje kwenza kwethu kuzothula insizwa udokotela uKhehlelezi ubhongo lethu umfoka Mzozo. Lensizwa sengiphile naye iminyaka. Lensizwa ekwathi ubaba uMgilija isihlangu sembube isihlangu selembe silwa sithi cha bakwethu unikela ngempilo yakhe ekuthenini akaboshwa aboshelwe umkhuhlane obatshaza wona manje. Wathi ubaba uMgilija cha ngeke kwenzeke lokho. Into emnandi idlozi noNkulunkulu liyaphendula. Lo mngcwabo uyawubona ukuthi ungumniniwo ngqo ongakuboni lokho impangapanga. Njengamanje lensizwa uKhehlelezi ithema ithi inhlaka ku social media izwa ngikhuluma ngoMgilija yathi hawu ngimbonile umdidiyelo amabutho ekhaya ngetransport acingwa akwazi ukuthi ibutho lesilo njengoba nathi sisebenza nje lapha kwaZulu sisebenzela isilo ibutho lesilo selibule kangaka ukuthi imbube itshalo kahle. Amtshela mina mfowethu noma sinalo kangakanani thina sisebancane umntwana kwaZulu uhola isibusiso. Umuntu omdala mayithenge yabonga nje kuphelele. uKhehlelezi wathenga imoto akuyona udlala imoto khona iMercedes ayithuza naye ikhombini iMercedes angithi ubuya beyipansula uyaswaya hayi nathi Mercedes ngizomnika athi mina hawu hayi ayishuthi ka umfuni yini athi mina even athi okay yo
zonke hamba ulisive baletha ekhaya ubaba uMgilishi wajabula ngiqala ukubona ekhaya inyembezi kanti lezo nyembezi thesenyuka lapha cela ukukhuluma neqiniso sibuyele emuva sizosaphaza uMgilishi kade ejabule amessage ayingena lapha ethi ninika umuntu wrong imoto bayamazo okuyena oyifanele baqala umona wakhuluma ngoba siyacela sizwe sama-Afrika ukuthi umona siwuyeke yakhele lapho indaba kababa uMgilishi kodwa usemdala yagudla uthango ngamona ngoba ehlelwe inteke ukhathelezwa ukuthi inkomeni lekhaya kwajatshula kwakuhle uthema isizwe ukuthi akasekho emhlabeni ahlala naye phakathi kaMbili ubeyazi futhi ukuthi ebexhumana nobaba uMgilishi wayesethi mfowethu sibe naye ebuhleni kungengani simiyeke mase kufike egcineni lensizwe sencane kakhulu insizwe neminyaka engamashumi amathathu ngikhuluma ngayo uDokotela uKhathelezi insizwa eyaxosha mina ngixoshiwe okhozini bethi baxosha umsakazi bethi sengiyizibi emveni kwalokho namhlanje sengumongameli ayikhale ngoba uNkulunkulu abashonisa phansi emakhuphu loyini lokhozi lolo kunamhlanje mina ngiphathiswa manje awu enganomlahlile ngekungiyebona njengamanje ngithola leyo nsizwa ukuyiyona elekelela umndeni wala ekhaya yathi ibutho ngeke lincwatshwe njengevaka yathi Dr. Khathelezi funeral service izonikela ngakho konke nikubona lapha bakwethu lensizwa yakwamzozo abantu umuntu awadliwa kwaZulu shani ihlombe